Uzukhola wehlelo Bob Under Mswele emva kokuba-ke bemhlomelise ngemoto laphana-ke yakwa-Jack laphana halfway e-Potchefstroom. Sawubona kuphi nokuphi lapho inye khona lo mbuso njengamanje ukubingelelayo yena Mathindo Acebisa intombi zomqama namehlakho abanye zobaqamana imali zibazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicothe ngizokulungile upress i-subscribe button, ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka amavidiyo kube wena uqala uthola notification. Under Mswele ozakhele udumo ngenkonzo yebhakede la khona esuke siza abantu abasuke bexakekile noma basuke bedinga usizo ngaleso sikhathi ke abakwaJack bamphuce imoto yakwaFord base bamnikeza imoto yakwaJack laphana ke halfway ePotchefstroom. Noma bengamphucanga kabi kodwa ke bathena nayi uhlobo lusha efisa ukuthi uzivezele lona kubantu njengoba ke ube nesasasa elikhulu la enkundleni zokuxhumana nakuma sales osenzele wona ke iyona moto yakwaJack le esifuna ukuthi uhambe ngayo njengamanje. Under Mswele ube siyabonga engcincozo wasekuveza futhi ngokusobala ukuthi cha sekuyiyona ndlela elula lena yokuthi ke abantu besheshe bebone akusekhona ukuthi kufanele umuntu azeqalaze ukuze abone imbhala kodwa ke imoto njengoba iyelo nje iphinde futhi ibe inquzumela ibe ngaka kulula ukuthi abantu bayibone. Ubeke esekhala ngongizwe emchunu ukuthi ewangiyala ngizwe emchunu ngegemegeme zakho ke ngabe uyena ke ungizwe ohamba ngale moto ngaphandle komusho isikhathi sakho mntwana sekhaya. Ngithemba ukuthi ke kufanele uyibonele wena ivideo bese uyashuthi. Siyakubongela Under Mswele, ungakhohlwa ukusho ukuthi le video uyibuka ukuphi nendawo, ungakhohlwa futhi ukuthena i-notification button. Ngiyabonga ithuba nangu Under Mswele ekhulumela yena mathupha. Apha yithi siyafika khona nenkinga. Ni hao? Ni hao ma. Uwe nao? Ni hao ma. Baba Mswele yaphila? Ngiyaphila mfowethu kunjani? Sikhona. Siyakwamukela kwaJC Potchefstroom ngaphansi kwemuzwa kwa-halfway. Yes. Baba Mswele sithe asikubize namhlanje siwu-halfway igalo lakho elikhulu osulenzile ngehashi lethu lakaFord usabalelisile igama lethu besithi ke manje ayisikuthatheke manje sikususe kwaFord sikuwelise izintaba sikuwelise imfula sikuwelise ulwandle sikubeke nje eChina sithi lo msebenzi owenzayo siyacela ke manje uphushe ngaye uJC lo ngaphansi kwaka-halfway. Baba uMswele sizokwamukelisa ke namhlanje ngehashi elisha ozophusha ngawo umsebenzi webhakede. Sisiye nichiwe kochiwe ma. Hey, cha ngizama ukuthi JAC, thank you for the opportunity onginikeze lona. Thank you so much for believing in me. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu asibongeni kakhulu sibongela abantu base-Afrika. Ngiyakhumbula futhi kwathi Jianghang. Isiqubulo sabo noma islogan sabo sikhuluma ngokuthi i-better product, better world. Yabo bese ke sizothatha lo better product no better world sizowubeka ekutheni senze abantu bakithi bebe abantu abangcono ngoba thina sihlaselwe yini indaba ye-poverty. Siphethe umgcala mana ke ngwenya. Uthi angizothatha lo mgcala kangizwe lo. Ungizwe phela washiya endleleni. Manje macingwane ke usungithwese ijoka ke manje. Sekufuna ngizobamba la manje kodwa ngathi iveni yamaphoyisa kwakuyimelo yelo le. Futhi size yabona ke lezo ngilekelela kalula ke ngoba akusadingi ukuthi ulinde umbhalo oyibhaliwe ngithi Konke kulapho nje. Ubona ngoyelo bakithi ubona ngoyelo awusalokhu manje ucinga igama uthi ubona ngoyelo uthi madoda manaka sangena eChina madoda ngihangi siphakathi manje eChina akuya madoda igama lawo lezulu umgcala singena la ungangenwa khona la unomgwaqo khona la ungekho khona umgwaqo ayithi umgcala lensimbi yokumba eshaya yonke into siphethe umgcala ke manje wathi sibone madoda akuya kodwa ke ngwenya before ngena ngicanga ngitshengise la ngaphandle ukuthi ngibhale ithini ukuze ba endleleni nje abantu bazi. So u-halfway mfowethu unama dealership awu-3 aka-JAC. Sino Potchefstroom la ukhona iyona ndodana endala yaka-halfway. Qede sibe noMpangeni lapha eZululand. Then entsha i-dealership esivulayo Durban Central. So awu-3 ama-branch wethu aka-JAC wona wonke ke akunikeze lo mgcala oyelo melo ukuthi usebenze ngawo. Hayi bona nabashaya igongo. Bajabule bonke abantu ngazi ukuthi
lo mbala lo ngazi ukuthi enye network ngathi usobothile le network ngathi usobothile le network cha mfowethu asibonge kakhulu angazi le nto le yaqala vele la ekhaya saqhubeka khona la ekhaya ukungethemba ukuthi ngangaze ngiyibone ukuthi ngathi mangena emotweni mhlambe kube khona umehluko esiwenzayo nakubantu nakuma customer nje ukuthi abantu bethembe ukuthi hayi mayihamba umsweni basazokwazi ukuthi bezothenga siyabonga kakhulu leli thuba impela enisinikeza lona ngaba uJiang Hang ngabe halfway ePortshepstone ngaba iDurban Central kodwa okunye ngikubonile ukuthi uJAC ngibona ngathi unama branch unama dealership ala ko 500 usuyabona ukuthi anganomhlabeni yes uyabona ukuthi ke futhi enye into engeke ngayibheka phela nami ngithe ake ngayigugula iyo 1960 bani kodwa yazongena kwi stock exchange isabo ngo2001 ubonga ukuthi yona ibrand endala ekade vele ikhona ngale iyagijima okwangampela ngizocela ke abantu base-Africa abantu base-South Africa buyani ozani nizothenga lana bakithi siyacela bafowethu uyabona lezi imoto uhalfway uthatha uhalf mangisuka nje ngidriver ngize emzini onosizi uhalfway selwenzile uhalf wakhe bese nina niza no 10 okunye sikucelayo ukuthi mawucabanga ukuthenga bakithi uzani phela ake nimene ngale kancane kwa40 manje sesiqedile sesingala ayisiya ngapha manje ngapha kwamelo yelo manje sambaleyo sihamba ngeveni siyabonga kakhulu ngonyaka ethi siyabonga cela ubambe obambe lokhiyelo asiba okudala kubuyele ekhesi lapha siyabonga kakhulu lapha thank you so much thank you hayi umbeneke kumelo yelo wakho ushaya ukhiye awunto kamashobo mashoboda umnyakazo losemashobe ematha hayi angena akya manje okay akya ezakithi kwazi hoy ipinto ustart ungala akya mana kuna sunroof kuna mama yapo anje okushayela amaphathini Ivrupa bethi ivrupa yabona ke lena ke ngizoyenza iUber ke iya qualify hey kahle bafowethu unamanga uyazi ungazi kuyafana nokungaboni hey bengicathi kuyadlalwa la kuyasetshenzwa uSuperlux Africa my continent, Africa my home. Yazimpilela masi, ngiyabonga kakhulu. Thank you. Thank you. Siyanicela wozani nizothenga kwa JAC. Siyanicela bakithi. Portshepstone. Umsebenzi esesiwenzile mkhulu kakhulu, umsebenzi esazowenza mkhulu kakhulu. Siyacela bafowethu, siyanicela. Umuntu nje ocabanga ukuyothenga awunaka umcala amadoda. Yeah. Okay ngwenya lana uno 4x4 yes akukho la ungangena ikhona akukho la ungafika ikhona so kwamanje normal drive u2 high yes idonsa nje ngamasonto ngemuva uma kwenze ungena nje udakeni isend noma yini uyayishifta nje okay ubeka ku4 high udaka nje olungatheni yes uma lishubo udaka mhlambe indawo nje umgaqo kakakhiwa uyobheka umuzi lapha enzansi yes then usuyayishifta ke manje uyisa ku follow yes but make sure every time ushifta ivehicle yakho ikupark then usuqedile again usuyayibuyisela ku2 high wakho uhambe normal and then imoto inama driving mode ahlukile ubuka nje lapha ku dashboard khona normal khona sport khona usnow khona economy so la washintsha lama driving modes wakho so vele upushe nje leli button yes qeda shintsha driving mode change driving mode so in normal mode ihlezi lapha kuyona yes ufuna ukushintsha gear kuno unlock olana yes press that unlock and then ukwazi ukushintsha igear lakho whether reverse or forward yes
i-screen sakho imoto yakho comes with a 360 degree view camera okwazi ukubona on all angles. Uma ubuka la manje uyazibona lezi ingane lapha ngaphakathi ngaphambili. Uma uvala ngeke ngivale ngala lana usuyabona your side nangale uma usuvalile izokwazi ukuvula ubone the side nangemuva uma ufaka u-reverse. Yes. Unginyathelela ibhleki. Yes. Uma ufaka u-reverse it shows you ngemuva ukuthi imoto yakho imi kanjani. So le moto is packed with all features ongayicabanga. 125 kilowatts amandla, 410 newton meters of power. Iyakwazi ukudonsa futhi trailer u-3.5 tons uma ikwazi ukuyibhleka yona. So ungakwazi ukulayisha iy'nkunzi nje ezimbili mase siyovula lowo muzi esuke siyowuvula. So yonke into iphelele ngonya. Sine-sunroof ekhona for extra light uma ushaya i-content. So awusayidingi manje i-floodlight unayo nje iqhamuka phezulu. So ngonya konke kokunye kukhona nje kwi-screen display. Okunye okubaluleke kakhulu ngalesi screen uyakwazi ukuthi usethe wenze konke okufunayo. Ifoni iphelele le ngwenya. Yes. Ifoni iphelele and uyakwazi ukusetha even ama-modes emoto ikhala ufuna u-blue ufuna u-yellow ama-mode lights aqhamuka la uyakwazi ukuwashintsha. So konke kula. So take your time nje uma unesikhathi uyibuka. Ayikho into engakwazi ukuyenza imoto le. And then inawo Android Auto no Apple CarPlay. Uyakwazi ukuconnecta i-cellphone yakho u-Android noma u-Apple. Inawo no-wireless charge uma ubeka ifoni yakho la. Enawo i-capability yoku-charge wirelessly it will charge. Then lana sine-cooler box la. Ukufaka ke iy'phuzo hayi lezi ezine-percent. Ufake lana nje wa-ona lana kuyayibandela uyivalele uhambe kahle konke. Nama-charger ngemuva akhona kumuntu ohlezi ngemuva. Hey. Thank you very much. Angisena magama. Thank you very much.